Wengenza kwethu njengamanje izinto zime kanje lapha ke Eastern Cape 12.51% complete amavoti akhona ke ahamba ke kanje njengamanje ANC ihamba phambili lapha ke Eastern Cape ngo 61.93% kulandela ke DA ngo 18.44% bese kulandela ke EFF wengenza ukuthi amavoti ahamba kanje amavoti ANC lapha ke 98,942 bese kulandela iDA ithi ke 29,463 mase kuthi ke EFF 14,159 kanti masidlulela phambili sibheke lapha ke KwaZulu Natal amavoti ke ame kanje ehamba phambili lapha ke amavoti abaliwe ke aseku 505 percent complete MK ihamba phambili ngo 40.56 percent mase kuthi ANC u 19.69% kulandele ke IFP ngo 17.66% kanti amavoti ke ahamba kanje ke MK ina 34,328 mase kuthi ANC u 16,665 mase kulandele IFP ngo 14,946 bese kulandela ke iDA EFF neNFP kanti masiqhubela kaphambili ke sibheka ke nakwezinye nakwezinye izifundazwe selapha nje eMpumalanga amavoti akhona ke ahamba kanje ke u 10.27% complete ahamba kanje ke isifundazwe noma ke iqembu elihamba phambili ANC ngo 56.99% kulandela MK ngo 15.85% bese kulandela EFF ngo 13.47% kanti amavoti ahamba kanje ANC ke iyazihola lapha eMpumalanga ngamavoti awu 32,144 kulandela ke MK ngo 8,938 bese kulandela ke EFF ngo 7,595 kulandela ke DA ngo 4,802 kanti masiqhubela phambili siyake kwesinye isifundazwe akaqedwe wengenza kwethu ukubalwa sesabala ke ngokwezifundazwe masibheka lapha ke eLimpopo amavoti ke ukuthi ke ahamba kanjani sikubhekele lapha ukubalwa ke kusathi 5.18% complete kusho ukuthi ke akaqedwa wengenza kwethu okwamanje iNC ino 67.2% noma ke 67.02% mase kulandela iEFF ngo 12.42% mase kulandela ke iDA ngo 11.57% ke kanti amavoti ahamba kanje ke lapha ke eLimpopo masibheka nje iNC namavoti awu 30,255 bese kuthi iEFF inamavoti awu 5,609 iDA ithi ke 5,221 mase kulandela ke EVF Plus 1,584 kulandela kumkhonto wesizwe ngo 427 lapha ke eLimpopo kanti masiqhubela phambili ukhumbula ukuthi sichecka ke ngokwezifundazwe asikaka check ke ngoka national sizogcina ngawo ke unational siye lapha ke eNorth West region ukuthi ke khamba kanjani nakhona futhi wengenza kwethu ANC isazihola phambili noma ke ngo 63.73% kulandela ke EFF ngo 16% kulandele ke EVF Plus ngo 7.25% kanti masiya ngapha ke ngasemavotini ANC kinamavoti awu 1,107 mase kuthi EFF 278 EVF Plus 126 iDA u94 sibala ke ngokwezifundazwe kanti ke u0.46% complete kusho ukuthi akaqedwa wengenza kwethu kusasemanzi phansi masiqhubela phambili siyake lapha ke eWestern Cape
ukuthi amavoti ahamba kanjani sokubhekela nje ngokwesifundazwe sase-Western Cape ukuthi kuhamba kanjani. U-19.15% complete akakaqeda wey'ngane zakwethu kusamele ifike ku-100% amavoti akhona njengamanje ahamba kanje. I-DA-ke isihola phambili ngo-49.27% mase kuthi i-ANC u-19.93% bese kuthi i-PA u-13.04%. Manje mase siyangaleke ekubaleni kwamavoti i-DA inamavoti-ke awu-106,593 mase kuthi i-ANC inamavoti awu-43,128 mase kuthi i-PA ibe namavoti awu-28,213 i-EFF inamavoti awu-8,728 kanti-ke amaqembu alandelayo u-CCC u-LAJ Jama no-VF Plus wona-ke alandela-ke emuva. Masisuka-ke siya-ke kwenye iprovinsi wey'ngane zakwethu kuni-check-ela nje iprovinsi esingakayi-check-i ngicabanga ukuthi-ke i-Free State noma-ke i-Eastern Cape. Asingene lapha ku-Eastern Cape sibone ukuthi-ke zihamba kanjani izinto njengamanje. Lapha-ke Eastern Cape ukubalwa-ke ukuthi-ke 12.51% complete sasemanzi ephansi wey'ngane zakwethu alokhu eqhubeka yabala amavoti. Nakhona Eastern Cape hamba phambili ANC ngo-61.93% mase kulandela i-DA ngo-18.44% bese kulandela i-EFF ngo-8.86%. Kanti amavoti-ke ngokubalwa kwamavoti lapha e-Eastern Cape ukuhamba kanje. ANC sasihola phambili ngo-98 noma-ke ngo-98,942 mase kuthi-ke i-DA-ke ithi 29,463 kulandela-ke i-EFF ngo-14,159 kuza-ke i-PA ngo-400 noma-ke ngo-4,883 wabantu wey'ngane zakwethu. Siswekela Eastern Cape siphinde si-check-e lapha nganoma si-check-ile igoli lapha eGauteng kodwa-ke ake singene kuyona siyi-check-e sibone ukuthi-ke zihamba kanjani izinto njengamanje. Lapha-ke egoli wey'ngane zakwethu izinto-ke zihamba kanje ukubalwa-ke akakaqedwa siku-5.76% complete mase siza-ke ey'balweni. ANC nakhona sasihola phambili ngo-34.63% bese kulandela i-DA ngo-30.34% kulandela i-EFF ngo-11.47%. Kanti amavoti ahamba kanje. ANC sasihola phambili ngo-33,194 bese kulandela i-DA ngo-29,088 mase kulandela i-EFF ngo-10,904 994 mase kulandela-ke i-MK ngo-8,452 mase kulandela-ke i-VF Plus ngo-400 noma-ke ngo-4,392. Zime kanjalo-ke izinto i-VF Plus yalandela Action XA yalandela namanye-ke amaqembu alandelayo-ke wey'ngane zakwethu-ke ziyakhala-ke lapha masiqhubela phambili siya lapha ku-national-ke ukuthi zihamba kanjani izinto ngokwa-national ukuni-check-ela lapha wey'ngane zakwethu ukuthi izinto-ke zihamba kanjani. Ukubalwa-ke kula ku-11.87% complete akakaqedwa wey'ngane zakwethu kusabalwa abantu-ke abavotile. I-ANC isihamba phambili ngo-42% ngo-42.83% mase kulandela i-DA ngo-25.56% mase kulandela i-EFF ngo-8.27% ngokuka-national. ANC sasihola phambili ngamavoti awu-414,292 mase kulandela i-DA ngo-247,280 mase kulandela i-EFF ngo-80,129 mase kulandela-ke umkhonto wesizwe ngo-75,758. Zihamba kanjalo-ke izinto ngokuka-national. Bafowethu wasazi ukuthi uzala nkomo nokwakho nje qhubeka uhlale-ke mfethu kule channel solokhu siku-update ukuthi zihamba kanjani izinto lapha-ke okhethweni.